Sesiyabuya ku-12 kodwa abantu abathatha isinqumo abalinde kuze kumenyezelwe ifasting esontweni bese beyafasta. Abantu abathatha isinqumo abalinde kuze kube yi-hour lika-5 ekuseni lokhuleka bese beyakhuleka. Uthi angene etekisini inyuka into yesiqumo yangaphakathi etedlulisa imali ethi 5 ezokethuka athi sikwenze njani sisi yini kanti into yasekhaya isiyakhuluma phakathi kodwa ifana nakuqina ofuleyo emathenshena ayibambeli le nto uthi udlulisa into bawufola uthi uvathakosi yahamba ilalasovotaba emane ungena emsebenzini ungena neyiqaphu uthi usahada wasa uthi nesinekade bayibeke edeskini lakho sivile zisha abungena nomlilo uzwela uthi ngejamani Jesu in the name of Jesus but uyahlanya yino akahlaka umlumo awuthathile but ubhabhene yinoba wenzenza nofuna bonke zothandaza wenzenza nimumakaza kanje uthandaziswa yini rendela phakathi ayithole uthole utamphula ebusuku lahlekuza I am rich. Ocean 17. If you get some shall you know, you are worthy. Praise. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. Another Musata. And everything in Palamale. But you know you are worthy and shouting. I'm never confused. What the angel upon the singing. Message Niti papi babe nanabulin Babe shayi Babe pikas Tukine moshi Babe pentuk Bepekwele ikawin Ati malpe usilu pong Ekota pawle wanansha Atu sila wanawonanga inganincha Atu pona kata sugera wabonu kute Isi samisincha Jesus Watu pawke Itoke noma kunje asidumisa uNkulunkulu ngoba inkinga yakho disturb kakhulu isimo sakho disturb uNkulunkulu wakhe esimeni sakho akufuneka abantu abazochaza isimo sabo kodwa kufuneka abantu abazochaza uNkulunkulu wabo esimeni. Haleluya Señor Vumelani mfale bazalwane. Nkosi babi abesifazane abothatha bethi mina ngizoma ngizomela ibakhe esikhaleni kudwele omama abazi ukuthi ubani ujola ndobani kodwa bekho abathandazayo. Jesus wena ama-competition ebandleni abekho abafuna uNkulunkulu kubheka ukuthi ubani ugqoke kanjani kubheka ukuthi ubani uphinde isuti yalast week kubheka ukuthi ubani akameshanga amakhalasi kuyakompithwa esontweni abantu abayithatha iy'nqumo kubheka ukuthi ubani engafanelana nobani oh mama bethi wena baba ungafanele usister bani uvumelene ngibhohe basalwane uvumelene ngibhohe abantu abathandazi bafika bezokhuluma indaba bephizwa imangala uma kwenzeka izinto ibandla lithu
amehla kamoya lokubonisa into engakenzeki manje sayibone ukuthi sibhizi sihlebana sonke siyakompete ukuthi ngabe fike ngemoto enje next week uzofika nenjani kompete nangobufakazi